Umlisa ofaniswa noFresh Ngobese obone umlisa obehamba neGcokama Elisha ukuthi ufana noMkhathazi uphenduke undabamlonyeni ey'nkundleni zokuxhumana. Lo mlisa kukalwa ngayo ey'nkundleni zokuxhumana ukuthi ubone into ebenganakwa yimuntu wayenza yabonakala. Ngizokukhumbuza uMkhathazi wazakhela udumo engomeni kaMroza ethi uVan Damme eyahlukaniswa unyaka ngo-2016. Le ngoma kwasebenzela khona uye, uMkhathazi, uJaiva Mnike kanye noMroza. uMkhathazi. Inkabi yami. Sure. Uthi mawubhekile wena vele uyayibona vele inkabi. Ngithi nguye uMkhathazi phela sengibuza amagida ngoma ukuthi amagida ngoma ngimaze nesipale esiqinile. Ngithi yiyo le nkabi le uMkhathazi. Uyabona ngisitshe ebuza wayekiso wakhe uMkhathazi uyiphela uMkhathazi. Hayi no but hayi uthi uyodlala uMkhathazi. It lezo sithombe sami esefoni yakhe yona siyona isikhumbuzo. Isithombe sawo lesi. Isithombe sawo lesi. Ngizona isikhumbuzo usuku lalo lokugcina. Uyezwa it bengicela ulisigcine. Hayi.